Kumnandi siyazenzela. We live, we love, we learn. Igama lami nguSithobile wakaHlongwane endaweni yase-Emos eMamfemfetheni. Namhlanje ngisendaweni yase-Winterton ngihambisana naye Blueprint Visuals. Sizonethulela ama-dates e-Drakensberg Extravaganza kanye ne-Heritage Experience as follows. Azoqala mhla ka-24 November kuya kumhla ka-4 December. Kuzobe kukhona laphana e-Drakensberg Tourism Summit and Business Fair. Bese kuthi mhla ka-25 November kuzobe khona e-Drakensberg Community Theatre Production Show. Kuzobe kuyisikhumbuzo sababa uJoshua Gumede owasilwela wabamba iqhaza mhla ka-1956 lapho khona kuzobe kumdlalo weshashalazi ozobe khona lapha on stage. Bese kuthi mhla ka-26 November kuzobe kuyi-Drakensberg tournament. Kuzobe kushaya tournament marathon. Yeah, it's gonna be a marathon lapho khona bazobe gijima kusukela endaweni yase-Sports Complex zizobe ziwa nkosami bezokuthiwa run at your own pace. Bese kuthi mhla ka-27 November kuzobe ku it's a race, it's a cycling race. Bazobe beshova amabhayisikili-ke abathandayo ukushova amabhayisikili bazobe beshova amabhayisikili. Bese kuthi mhla ka-28, guys, mhla ka-28 kuzobe kuyi-Monday, kuzobe kukhona laphana i-fashion show, fashion show. As you all know, guys, ukuthi I'm a founder of Humble Anson Agency that's deal with giving back to the community. So I'm dealing with ama-pageants. Since kuzobe kuyi-fashion show, kuzobe khona ama-models ami azobe egqoke izingubo zama-fashion designers. Kuzobe ku-lit, guys, kuzobe ku-lit, kuzobe ku-lit. I love that part, I love that part because I'm also a model. So nami kungenzeka ngithole nami sengingenile empahleni of one of ama-fashion designers. Then after lapho kuzobe siya kwi-film khona mhla ka 28 kuzobe kukhona i-film meet tourism, so besihleli khona laphayana sibukela i-movie after sesiqedile ukuba on stage. Then bese kuthi mhla ka-29 November kuzobe khona i-rural youth development and empowerment summit lapho khona kuzobe kugqugquzelwa i-youth ukuthi how to be independent. Bese kuthi mhla ka-30 November kuzobe khona agriculture and land summit, kufundiswa ukuthi-ke uphatha kanjani ezolimo. So kumnandi, guys, njengoba mina ngiyithandela nje ukuthi-ke ke ngiphinde ngihambe ngiyovuna lapha ekhaya. Surely kuzoba kwama-chance, i-chance e-right for mina. Bese kuthi mhla ka-1 December, mhla ka-1 December kuzobe kukhona i-moral regeneration and social cohesion summit, professional and academic gala dinner. Bese kuthi mhla ka-2 December kuzobe kukhona i-charity golf tournament, cultural and creative summits, comedy and poetry experience. Bese kuthi mhla ka-3 December, mhla ka-3 December, mhla ka-3 December kuzobe khona i-music experience, kuzobe khona bonke abo-DJ, yonke genre, kuzoshaya ama-get down kuyoze kuse. Sobe sithi kubhaka la, kubhaka la, akubhaka la, kuzobe kubhaka sho sho sho, kuzobe kubhaka, kuzobe kulethi, kuzobe kulethi kuze kuse goloqo emnyango. Bese kuthi mhla ka-4 December lapho khona sesivala extravaganza yethu, siyivalele lapha endaweni yase-Woodford Dam kwi-picnic. Sobe sesihlele khona sesithi nje chill out. It's been a long way, it's been a long process size sofike sona namhlanje, so ake siyivale ndawonye sithi nje kushaya boma-picnic, sobe sosinyama lapha edamini, sobe sidoba, kuzobe kumnandi, kuzobe kulezi. Guys, you really don't wanna miss this start, you really don't wanna miss it. So for more information, guys, ngisazophinde nginilethele njengoba benginika ama-dates kuphela abengenayo information ephelele. So you can contact me on 0818193709 or ungi-WhatsApp khona on 08181709, or you can visit my personal account on Facebook, it's Humble Pretty. Then my Facebook page is Humble Entertainment Agency. Then you can visit me also on Instagram, it's Humble Pretty. Naku TikTok futhi ngiyatholakala, ngizonilethela ama-video kanjena. It's Humble Pretty, ongenayo wayegcineni. Asiveni sonke laphayana. You really don't miss this art. Zongaphuthela kuzoba late. Shalele.